Yebo. Angibizelele yangane le ngifuna ukukhuluma naye. Usinelo. Wona indaba ongayiboni? Hawu, bapho ngithi hamba ungibizela le yangane yiyo phela kufanele ukuthi ize ke eMaximo kufanele ukuthi ngiye kuyo. Okay. Sawubona sisi. Bethu mfowethu usacela ngicela lapha. Usimeka. Yaxolisa sisi sini ebecela mfowethu lapha ethi ucela ukukhuluma nawe. Yini yena engayizeli la? Ayizele yena ke kunothi khambe mina ngeke. Angazi mhlambe yesaba. Hawu, bengithi uzoyikhulumela wena ke. Hawu. Ubabazana. Ngithonyiwe phela nami nje. Hawu, uma ukuthi uthunywe lo yabhuti loyana, hayi ngeke ngize ngikwazi wena ukukhuluma naye. Uthi nje asiyithaphi yami. Manaye ngane yakwethu ngisacela ungenami kulinde ngiyokhuluma naye ngithulele lokhu kusho. Oh, kodwa ngaphandle uma uthi uzokhuluma yena nje. Ngeke ngize ngikwazi. Ngiyabuya. Lapho? Hola. Phara. Elamdoyi unekhanda eliqinile ngathi uyanqaphaza yabo. Ekhanda liqinile. Ya. So into engicabanga phara wami ngibona ukuthi angikhulumele naye yabo. Ngoba manje ujwayele mina yabo. Ngikhulume naye. Uma bese ngikhulume naye ngicabanga ukuthi kuzoba ngconywana sikwazi ukuyifaka le esifundeni sakini. Ya, ngiyakuthemba wena futhi uma ukhuluma nawe ungene kahle, inkulumo yakho ifake kahle. Yebo, yakho ingene kahle. Cishe wena uyamazi so. Ya, vela ngithi ngiyamazi naye nawe ngiyamazi. Cishe kuzoba lihle. Kodwa futhi ikhanda lakhe likhulu. Engene nekhanda eliqinile. Lezi ngane zalaye lo ngani phesheya esikhombisa ehlabathini. Mana ngiyazi nasezizwe. Ngibona ukuthi wena awuqhele. Ukhuluma nje kahle nje nawe nje. Awuqhele ngoba manje uma ngabe eyizikhuluma eseduzulu uqaphaza. Na uqhele nje bra wami kumele lapha nongilinde nje lapha ngizokhuluma naye mina mase ngiyidusile ukuze ngizokuzisa kuwena. Hayi, isel right. Sithanda bravo zakho. Sine sengiboyini. Awu. Kuseyileyo ndaba. Hey, yalo yabhuti nje ngifuna nokuyizwa mina. Mana phela ngane yakwethu lalela. Ngiyakwazi. Futhi ngiyakwazi ukuthi umuntu onjani. Kanti naye umngane wami futhi ngiyamazi. Angaphoxeka kakhulu mangathiwa angimzameli. Ithuba elingcono lokuthi ongenani ukukhuluma naye. Mina into ebengiyifisa ukuthi umlalele ukuthi Hey, yabona nje ngihlangana nokumazi kwakho ukuthi niyazana nje ahlahla ngihlangana. Empeleni. Ngiyakwazi lokho kodwa lokho akungadala ukuthi mina nawe bese singezwana. Angithi. Hayi, khuleka mina nawe singazwana. Ya ngiyazi ukuthi siyezwana vele yabo ngoba singaba seroundini eyodwa. So mina into engiyicelelayo bengicela nje ukuthi ongenani umfake kwi-waiting list ehlizweni yakho. Ukumbeka nje kwi-waiting list ngendlela yokuthi naye abe nethemba. Sekuba kuwena uma usuwedwa ukuthi umcabangela kanjani ngesikhathi omcabangela ngaso. Hey, yabona nje lo wabhuti loya. Anginalo nomncane nje uthando lwakhe mina. Ngempela. Lutho, ngaphandle ke phela. Mana singaqhubeki. Into engicabangayo mina ukuthi ongena awucabanga ukuthi ungamnikeza nanoma inamba yakhe mhlambe ngokugcona. Lutho, ngeke ngize ngikwazi nje ukumnikeza nayo inamba yakhe. Kodwa uyazi ukuthi nginayo inamba yakho mina ngithi. Hey, yazi wemzo angifuna ngebhadi nje uzunikeza inamba yami. Ngoba uma ngeke ngathola inamba kaPhara noma ngezwe i-call yakhe nje ngene la iPhone yami, ngiyobe ngazithi umnikezile. And futhi kube nje kuphelile nje naphakathi kwami nawe uzwana olwami. Hayi ngiyakuzwa yazi. Kodwa ninga abantu besifazane kunento esengiyibonile la kimi. Angazi noma uma ngabe umuntu wesilisa ezethula ecela uthando kuleni. Nibona ukuthi lapho usuke sekufanele ukuthi kuqale umbhekisho noma ingxabano yini. Ngoba ngazi mina ukuthi uthando isisekelo esadalwa ngumdali kuhlanganisa abantu ababili. Njoba wazi ke na uthi abathina sidaliwe zabantu besifazane ukuthi umuntu ungamthanda umthandi uma ungamfuni futhi nje awumfuni. Sinedlelo zethu ke njalo futhi. Ngiyabuzwa lapho ingakho bengibuza ukuthi manje kumele kwenziwe njani ngoba phela la muntu ungithumile kufanele ngikhulume into eqondile kuyena empela exoxweni yethu nawe. Hey, uyabona amagama mzo wakhulumayo nesisoka osibekayo kimi. Lawo magama lawo nje
ngiyafisa ukuthi engabe wabhekise kimi mhlambe engabe awakho lawo magama lawo washo kimi. Mina Yena nje Mzofethu abona amagama akho akhulumayo nje anobusoka angazi ngachaza ngithini. Yabona ukuthi lawo magama lawo wonke wathulele wonke enhlizweni yami. Yo bengaqoma ngisho ungaqedi ngisho amagama akho lawo wadwa wakhuluma. Manje uthini? yabona lento ngifuna ukungifaka kuyona. Uzongibona nini mfana? Siphethe. Phara, wephara. Hey, yeza le ndodakazi izothini. Kodwa kathi iphumelele. Kodwa bayazi kanjani? Phara. Sho, kodwa kathi. Hey, ndoda. Yabona emhlabeni kwethu kunzima. Yabo masingakawazi umhlaba ukuthi unje. Hey. Kunzima. Kumele ukhulu beyindoda. Hayi man, ndoda uhambe kanjani laphana? Kwangathi nje akulunganga phela le ndoda ngiyakuthemba nje wena uhlezi ungitshela ukuthi hayi ingane vele. Ngoba phela ngiyakwazi vele ukuthi lo muntu lo manje ke ngeke nami ngize ngililahle ithemba. Ngikuthemba ndoda amadoda. Hey phara. Awuphinde ukhulume mina. Ngiphinde ngikhulume. Ngifuna ngikhulume ngithini futhi na ngoba phela mina ngilindele ukuthi wena ngezinkulumo yakho ukuthi igcine lephi wena naye bese ngiqhamuka ngixhuma lapho kukuyo. Noma ngivele ngiyiqalele yami ngabusha. Sawubheka ikomo. Hawu. Manje fanele ngithini ngathi mina?